Mana mawuthi awungifili uchaza ukuthini? Angikuzwa nje ngathi manje ngindawo ngathi siwe singenzi lutho. Ayikho nje into esisuke senzi kahle kahle. Manje sengeze ngathatha esinye isinqumo ke ukuze nami ngizokhona ukujabula esayidini lami. Awungifili, okay. So isonke lesikhathi kungenje silima wena. Yonke lento ubuyenza na yonke lento ubuyikhuluma mangabe siyenza yonke lento ubungenje silima kahle. Bengithi ngizama ukwenza indoda phela nawe nje. Okay, iziphi lezi indlela mhlawumbe oyizamile uthithile ukhona indoda ubuyifaka emzini nami? No, ayikho sithando sami. Inkinga iqale la ngihamba ngaye ePantown. Khona indawo lapha ayibhalwa Adult World. I think unokuyibona mawundlula uye emsebenzini. Okay, uhamba yona manje. It's not ukuthi ngihamba yona ngangena ngathenga amadildo. Wathenga yini? Amadildo. Yini lokho? Yo. Angazi ukuthi ngizobeka kanjani but into engiyilekelela ngayo ukulekelela wena. Okay, so sonke lesikhathi wena uhleli nami kukhona enye into eseceleni ulekelela mina noma ilekelela wena? Ay ngisho ukuthi ngilekelela wena because mina iyona engiyifilayo kunawe. Sanibingelela bonke ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje sivashela udadewethu othi ke nayo unemfihlo ekhona. Uyangixaka ngoba ugqoka white, umhlophe qwa. Uthi imfihlo ingenaphi sawubona? Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Sacobingela ababukeli emakhaya usho usuqhamuka kunendawo. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Indawo ngihlala kuphi? ePantown ngihlala ngisePantown. Oh, okay. Ubekwa yini? Lady in white, and your nails all done, looking all sassy. Yo, sengikhathele yazi. Ngiyazama ukufihla but akufihleki. Okay. Yeah, nginenkinga nomuntu wami. Umuntu wami mase nekamereni angimfeel like angimfeel. Angazi noma kwenziwa ukuthi sengihlala isikhathi eside yini ngingenawo umuntu engithandana naye. Okay, mawuthi isikhathi eside, isikhathi esinganani? I think it's a 1 year and a half. How isikhathi eside 1 year and a half? Yeah. Awushona no 3 years or 5 No. For me it's too much. For me it's too much. Yeah. So manje inkinga iqhamuka phi ngoba phela fanele ngabe ya enjoy more because you have someone manje. No, I can't because that year I was used Amadildo. Yeah. Toys. Yes. Okay. Ngisebenzisa nje wona like yona enjoy amakuthi ngisebenzisa wona because bengenawo umuntu wesilisa. Okay, so toys ase affect kanjani manje relationship yakho? Ay kakhulu gaya angimozwa nje angimozwa. Like ngamthola phela like ngangise down sakhuluma no guy kwa right then ke wayise wa decide ukuthi yasambeni sohlala sonke ke. Nihlala nonke. Yeah, okay. so moba. Senthanda isikhathi ngalana. So qedile 2 years manje. Okay. Yeah, so qedile sihleli nje endlini go right but sometimes nginokubona ukuthi khona into ayisolayo. Yeah. Khona into ayisolayo. Awungixoxele sinama viewers nje imoment eni ekamereni ukuthi kwenzakalani. Like khona nami ngizoba ne-idea ukuthi uzuyithola usuku lesihlalo uzoconfessa. Yo, it's a long story but manginomuntu wami ekamereni siyaqala sikwenze lokho esikwenzayo kodwa nje angim-enjoy. Naye nje ngazi noma uyangibhora noma lincane. Amadildo vele kuyayikhethela size ukuthi uthatha umuphi ufuna ukusebenzisa umuphi. Maybe mina ke ngithatha engibona ukuthi uzongisatisfy. Manje ungamkala ingane ku-size akhathi uqala umbona ukuthi athi ngizwe lo size ukuthi right for me. Ngangithi ngizokwenza before but ngabona ukuthi ngiba late because ikhona into engiyisebenzisayo mina engisizayo futhi nje ngim-enjoy lincane. So manje ke please don't lincane like serious nje angimozwa. Please don't tell me ukuthi wakwamtshela ukuthi lincane. No, angimtshelanga. Wayivela abone ngokuthi ngithi ngikhathele. Then noma mayihamba emsebenzini ngikhipha amadildo ami ngisebenzisa wona ngiba right. Okay. Men love sex. Yeah. So wena ke every time you niba intimate ungitshela ukuthi you are pretend. Yes. Angim-enjoy like nje.
So awuyi-reach nje i-climax? No, wakangichamisi. Uyena Ngizomsiza kuphela uyibona. u-reach i-climax? I think so. Nakhona it's for 2 minutes. 2 minutes, yeah. Yena-ke kodwa uyamthanda-ke nje eduze kwakho? La ukhona khona imali indlela ikhona. Hayibo. So manje-ke sifonela yena. Uzoconfessa kuyena. Ngiyacela kodwa ngazi ukuthi uzoyithatha kanjani. Uwumuntu onjani? Umuntu okhalma, right? Manje isifiso sami bekuwukuthi angimtshele mhlawumbe ikhona enye indlela elula angazama enze ngayo mhlawumbe azama ukushintsha. Angazi. Ashintshe ini? Mhlawumbe athole i-penis enlargement? I think so. Vele amaphepha hlezi poster everywhere. Zikhona yini lezo zinto? I think ikhona. Okay, so Yeah. but-ke wakwam-introducer yini kuma-toys uthi-ke nababazi, let's try toys. And no, that's why I need to confess. Then-ke ngizozwa ngayo ukuthi uyasamukela isicelo sami ngisicela kuyena ukuthi mhlambe mawukuthi yena usheshe uyakhathala angisize ngawo. So okay, uyena ozosebenzisa wona kuwena. Yes. Uyashesha nokukhathala? Like I said, 2 minutes. Noodles. Yeah, 2 minutes. Iqhude? Even 2 minutes is too much. Okay, uyindoda yomZulu? Yes, indoda yomZulu. Okay, amadoda omZulu lento isho nama-toys udoti nonsense nje. Kuzoba up to yena ukuthi wenze njani. And then like do you see a future naye? If You want to have kids? if accept isicelo sami, we can go on. Okay, but-ke mfethu kena ayimanageki yini because I'm thinking yabo umuntu wesilisa uyamphuca ukudoda mawumshaya lapho. Umtshela ukuthi lalela la angizwa lutho mina into ongenza yona. Like uyamphuca ubuyena. But iqiniso kumele alazi. Akusizi ukuthi kujabule yena mina ngingekho happy. Kumele sibe happy sonke ukuze lento yethu izosebenza. Okay, no sizoconfessa kuyena. What if ke keep ngikuza ukuthi ke nala khona imali nendlela ikhona. Manje kushaya ngeallowance. Oh, kakhulu. So le allowance wena uhamba uthi ama dildo ngayo. And ngathi lento iyaqondana le genge engenalo avikhipha. Sengize ngicabanga mhlambe nokumchithela ngithole abazokwenza kangcono yena ngidle imali. Awusho mawuthi akanalo lingakanani? Hayibo alikho. Lingakanani sengifuna nokwazi. Ngoba ngisho nje angilizwa nje noma ngangena noma ngenzani angilizwa. But it's not about the size, it's about ukuthi uyakwazi ukusebenzisa. Maybe inkingi kuyena akakwazi ukusebenzisa. Ukukhulume naye. No. Do you have that bedroom talk? No. Why not? Ngiyazi ukuthi mina vele mangenzela kancane ngiyazi ukuthi mina ngisizakala kuphi. So manje ngiyabona ukuthi lento le ngazathi iyaqhubeka. Sengibone ukuthi ngcono ngimtshele. Sure, I know asimfonele simtshele. I feel bad for yena. Bakithi ukuthi ke uzoyithatha kanjani? Ukuthi uzoaccepta noma uzofila like uphuca udoda. Like kena I'm sure. Okay, ngicela ukubuza la. Yeah. Uthe uyi-reach climax ne? Yes. So manje ngoba uthi kena ubupretend. So what happens? Ubala 1 2 3 minutes and then must you scream? What happens? Like I want to know. Phela. Phela nami ngizongenzela ukuthi ajabule naye abone ukuthi hayi ngimshayile umama. Like kakhulukazi makuzoba yi25 kanje hayi ngiya-excela ke lapho. Mhlawumbe sometimes ke ngivele ngithi vele ukuthi mhlawumbe bengikhathele ngiphuma emsebenzini. Yeah. Mayike ahambe kuseni akawazi futhi nokuthi akhona endlini. So when do you feel yena when he comes? Yeah. You do. Yeah. Are you hoping to build a future nalo muntu? Yes. Uyamthanda kodwa? I love him. You do. Yes. Hayi no asimthinta ubhuti. Ngifisa ukuzwa ukuthi uzothini kule. No, asimthinta I'm ubhuti. nervous. You nervous? Yeah. Ucabangani? Awusophefumula phezulu. Maybe uzongishiya. Uzongishiya. Ama-toys akho ahlalaphi? Anendawo yawo nje. Icashile. Akaze avule. No umfana vele kusumuntu ozula kakhulu phansi kombhede uzobe efunani because ngifaka ikhabhothini lamateka. Khavuthini amateko? Yeah, akanotice nje. Angeke futhi aye phansi kombhede because ngiyazi ukuthi kunemfihlo yami lapha kunomcebo wami lapha. Umcebo uzobiza ngomcebo. Yeah. Jehova. No asimthinte lo bhuti.
Sawubona bhuti, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la kwa-Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Uphi nendawo? Ka-Black Life TV. Okay. Yes, uLungsta kuhlelo oluthi-ke nasikhipha izimfihlo. Ikhiphe imfihlo? Yebo. Okay. Ngihleli nomathandana wakho la e-studio. Uthi kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena. Ngisacela umlalela. Okay, ngake. Ungibambele. Ungibambele kanje. Sawubona sithando sami. Yebo, sawubona. Ngiright. Wenjani lapho? Ngizongisondelela kwi-mic. Nginenkinga babe engifisa ukutshela yona. Mana, nikuphi lapho? Wena yini ezikuzile lapho ungangitsheli yonke? Ngisabile mhlawumbe ukuthi masikhuluma so-2 endlini maybe khona into engenzeka that's why ngize la ngazocela ukuthi bengikhulumele nawe. Okay, ngake. I think unokunotice amasendlini ukuthi like masekamereni ukuthi khona into engahambi kahle. Engahambi kahle. Kokunye bengino-complain ngithi ngikhathele kodwa ke phela nawe uyazi ngithi. Yeah, vele ngiyakwazi lokho ngithi sonke isikhathi ngibuje ukuthi ukukhathele ubuye emsebenzini yonke leyo nto. Kanti lokho inkinga hayi ngoba ukhathele ngempela. Bengizama ukukufihlela manje ngiyabona ukuthi hayi ngcono ukuthi ngikhulume ukuze into yethu mhlambe izolungiseka sekwazi ukuya phambili. Yeah. Umlalela ukhuluma ke. Ngakutshela nje umuntu wami ukuthi manje nawe angikufili. Awungifili. Yeah, ngikufili. Kuqale nini mhlambe lokho? Kwenzeka. Sekunesikhathi. Net bengithi uyabona manje ngiyabona ukuthi ngazathi uyayidonsisa lento le. Manje sengize ngiyabona ukuthi ngcono ngikhulume. Mana, mawuthi awungifili ukuchaza ukuthini? Angikuzwa nje ngathi manje nawe ngathi siwe singenzi lutho. Ayikho nje into esisuke senzi kahle. Manje sengeze ngathatha isinye isinqumo ke ukuze nami ngizokhona ukujabula esayidini lami. Awungifili, okay. So isonke lesikhathi kungenje silima wena. Yonke lento ubuyenza na yonke lento ubuyikhuluma mangabe siyenza yonke lento ubungenje silima kahle. Bengithi ngizama ukwenza indoda phela nawe nje. Okay, iziphi lezi indlela mhlawumbe oyizamile uchithile ukhona indoda esebuyifaka emzini nami? No, ayikho sithanda sami. Inkinga iqale la ngihamba ngayiphan town. Khona indawo lapha ayibhalwe adult world. I think unokuyibona mawundlula uye emsebenzini. Okay, uhamba yona manje. It's not ukuthi ngihamba yona ngangena ngathenga amadildo. Wathenga yini? Amadildo. Yini lokho? Yo. Angazi ukuthi ngizobeka kanjani but into engiyilekelela ngayo ukulekelela wena. Okay, so sonke lesikhathi wena uhleli nami kukhona enye into eseceleni ulekelela mina noma ilekelela wena? Ay ngisho ukuthi ngilekelela wena because mina iyona engiyifilayo kunawe. Yabo nje manje ngisebenzisile nami ngiyakhona ukufika kuvutha ondaba. Manje sengibona ukuthi angcono ngutshele kube kuwena ukuthi uyak-accepta or awuk-accept. Yazi angikholwa yonke lento ukuthi wena yonke leminyaka nje ubuhlala ngami ngentilima ayikho into obuyifika kahle yini obuyilandela kimi ke kahle yini oyifuna kimi khona ukuthanda kwelikhona kuyonke lento lukhona kodwa ngeke ngikwazi ayi ngeke ngikhona anginelisi angazi ngizothina unginelisi nje kodwa nawe uyazi ukuthi uphethe into engakanani mfethu. Yo yazo ngaze ngathi mhlawumbe unenkinga ngoba singatholi ngisho ingane mhlawumbe unenkinga. Sengaze ngathola amathoyizi ke mina iwona ke ngeze ngikwazi ukuthi ngifike kuvutha ondaba mangisebenzise wona.
manje wena udecide ukusuka la uye kwi-TV uyokhuluma iy'ndaba zethu wangakwazi ukuhlala nami phansi sikhulume ngayo yonke le nto wenziswa yini yonke leyo nto Wey, mawusungishaya la sengingedwa endlini ngcono ngitshela abantu nabo bangabantu phela bayazi ukuthi vele abafana banenkinga. Okay so njengoba ungitshela-ke ungitshela ukuthi ngenzeni-ke njengamanje Bengutshela phela ukuthi kuzoba kuwena ukuthi ukuthatha kanjani mina ngu-enjoy sengiyi-enjoy ama-toys le ngiwasebenzisa wena ngu-enjoy wena uma ukuthi ufuna siqhubeke siphile nje njengoba besiphila kusho ukuthi uma ubona ukuthi uyashesha ukukhathala oba vele nawe uyayazi inkinga yakho asikho isidingo sokuthi ngize ngikhulume phambi kwabantu ngutshele kodwa nawe uma uyibona nje ukuthi uzoshesha ukukhathala uzoncenga ababazi uzothatha ama-toys ungenze ngawo manje uma ucabanga wena ngokubuka kwakho uma uthi mina ngikunelisa ungifile ucabanga ukuthi singaqhubeka sithandane yonke iminyaka ezayo futhi again lo ozoya kuye uzomenzani yena ngoba yimina esengu-understanda njengomfazi wakho lo ozoya kuyena-ke yena uzomenzani uhluleka kumina yabosho wena ungifile wena ukanti ukutshela manje ukuthi awungifile kodwa u-expect ukuthi futhi siqhubeke sithandane futhi khona ukuthi awungifile lo yakuyena-ke uzokufila yini mhlawumbe la yena akasebenzisi lamadildo akho uzofika ngifile le nto uyisebenzisayo yo manje sizomisa kanjani-ke u-expect ukwenzakaleni wena mina ingakho bengithanda ukukhuluma nawe nje manje mina ngikulinda ubuye kuleyo TV yokuyona ongihlaza kuyona uzoqhubeka uthandane nami uzohlala la emzini wami uwebeni utshela ukuthi mina angikufili kodwa le nto ngabe ayifikanga konke la cause nawe uyayazi inkinga yakho 2 minutes mfethu no 2 minutes mningi even 1 minute inkinga yakho uyayazi nje uyazi ukuthini la mama abusuka kuleyo TV yakho akuba ngcono ukuthi mhlawumbe-ke bazokugcina kuleyo TV yakho ngoba so namhlanje mina ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu ozongitshela ukuthi mina akangifile angitshele ngokuthi angifile yini enye bebe ungayenzi leyo nto ngizoyaphi-ke uma usukhuluma kanjalo into bekumele uyicabange leyo before kuleyo TV bebe ungayenzi leyo nto ngiyakucela ungayenzi leyo nto okay so ngokubona kwakho wena uthi asenzeni ngik-understand ngicela ungi-understande njengonkosikazi wakho sizokwazi ukusosihlala phansi sikhulume uzothatha ama-toys nawe ngiyanqana ukukhuluma hayi yozomdelela wena ngumuntu sithandwa sami ngiyaxolisa nami bengithi mhlampe kuzoba easy uma ukuthi kungenelela umuntu wesithathu ozosisiza noma kuhambe kumuntu uyolikhulisa okay so njengamanje wena uthi awungifili ngoba yini ngoba lincane noma mhlawumbe ngoba ngiyashesha ukukhathala noma mhlawumbe ngoba kwenzakalani lincane uyashesha uqeda nje uyashesha uqeda nje uyabona manje makujabula wena mina expect ukuthi ngenze njani yikho-ke ngisebenzisa ama-toys ayanginelisa futhi so ama-toys enza lento oyifunayo enza lento engiyifunayo ongayenzi wena ngiyacela sithandwa sami silungise lento ungayithathi ngolaka ngiyacela lalela la mina ngiyindoda yomZulu mina ngikhulele emakhaya lezi zinto zoma-shifdols lama-toys eniwasebenzisayo yinto ezongisebenzela kanjani leyo mina yo ngiyaxolisa ngiyalivala lolu cingo manje ngiyaxolisa khona okunye osafuna ukukhuluma cha sithanda sami akusekho kodwa ngiyabe ngicela noma-ke nawe uzame-ke ukuwasebenzisa-ke masisothu kuze phela umshado uzoqina ngoba unjena nje nami ngeke ngikwazi ubulawa indlala ngiyacela sithandwa sami ubuye uye ekhaya ntamba uma soyikhuluma le nto uma susendlini hayi angiboni ukuthi mina ngizokwazi ukubhekana nayo yonke le nto okay kodwa sokhuluma-ke sokhuluma kanjani sokhuluma sithandwa sami akumele ngize ngiyiqede zonke phambi kwabantu okay kulungile kodwa khona ayikho into elungile kuyo yonke le nto all right okay like TV nini yonke yona le Sabona? Yebo njani? Ngiyaphila uLungster lo. Ngiyaxolisa manje wena Lungster wena ulanda unkosikazi wamamletha lapho uthi azongihlaza. Unkosikazi wakho uyena ozile la kuthina. Ubethi yena ke na uzama ukuthi ningaxabani.
niwakhe lo mndeni. So waseza kuthini ethi ufuna ukutshela lolu daba ngoba uyazi ukuthi uyindoda yomZulu. Yena uthanda amathoyizi. Okay. Hayi ukuthi-ke nakathandi wena, uthanda amathoyizi. So ubecabanga ukuthi-ke namhlanje ukutshela kuzonisiza cause I think at the end of the day iphutha libe khona ukuthi anikhulumi ngezinto zasekamereni kakhulu. Manje nina yini enizomsiza ngayo nina ngoba sengihlazanga ke ethi mina akangifili ayive sokuthi ukuthi akangifili. Into esingayenza besinganihlanganisa nomuntu enizokwazi ukukhuluma naye oyi-professional. Okay, ngilalela. Yeah, umuntu ozokwazi ukuthi-ke nikwazi ukuba free ukukhuluma about ama-matters asekamereni. Because ungathola ukuthi into encane nje le elimele. Akusiyona ngisho into enkulu ukuthi sengaze kudingeka amathoyizi. Kodwa nawe uqeda kumuzwa njengamanje ukuthi iwona amathoyizi lawa amnelisayo. Angithi-ke uthe inkinga uyashesha ukukhathala. So mhlampe-ke kukhona i-diet angakunikeza yona lo nizokhuluma naye. Because into eziningi phela umthambo wamagazi lo. Okusho ukuthi nokudla esikudlayo kuyasi-affecta. So ngicela bandla ningaxabani nikezana ithuba nimbone lo muntu and then-ke seninga-decide ukuthi nenze njani. Okay. Yini mhlambe kumele ngiyenze ke kusukela manje ngilindeleni kwenzakalani? So mnikeza yena ama-details sinikeze ne-date yokuthi-ke nizombona nini. Okay. No, siyabonga kakhulu. Okay, sure. Okay. Bye. Shame ngaze ngamzwela. Kodwa iqiniso kumele alazi. Ngaze ngamzwela but I hope lo muntu lo nizombona uzokwazi ukuthi anisize. Mase ngikwatela ke. Awuphathi umzwile nje uyavuma ukuthi yena nizombona umuntu onikhulume naye. Ngisaba ngoba esathi nje indoda yomZulu. Hayi, khuluma naye. Yazi ungathola ukuthi-ke namhlanje ukudla kudlayo. Ingakho engawazi ukuperforma kahle kanje. Ziningi izinto engenzeka mhlawumbe une-stress nasemsebenzini kuningi. So mnika ithuba. Uthela khona imali? Shothi phela ngingasaba nayo imali manje sengizoba broke. Uthela khona imali? Indlela ikhona. Nje. So manje-ke sishiya lapho. Ngithi usho njalo? Shothi-ke manje ngala phela ngizoba broke-ke phela. Angiyazi akwami. Ngathi uyamuza uyangibuza ukuthi ikahle ubufunani kimi usefuna ngize ngisho kanti angifuni umenza feel guilty kodwa phela it's fine. Ngizozama ukukhuluma naye. Yeah, izameni nibone ukuthi-ke if you can work it out. Otherwise mhlawumbe amathoyizi angacanga ukuthi into ebhedayo mhlawumbe anganisiza. Yeah, ingamsiza I think so. Mhlawumbe anganisiza noba u2 ningaze niphumele ngaphandle kube khona ukuxabana. Yo, ngabe ngashiselwa. Phephisa. Yo, ayizela-ke babukeli be-Black Life TV. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi namhlanje. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa-ke futhi uma ukuthi nawe unodaba lakho imfihlo ofisa ukuyikhipha, ungakhohlwa usivakashela la ka-Black Life TV. NguLungstar, nginithanda kakhulu nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.